Yo, sambe mfazi. Sa. Yashona nelanga. Semhlangano. Emhlanganweni wani manje? Awazi? Hayi baba, ngizokubuzelana ukuthi umhlangano wani ngibe ngazi. Hey mfazi kunenkinga lapha. Nenkinga impela embi ekuthiwa yenziwa ukhumalo. Ukhumalo uma Mthembu uyakhaya. Ya. Uthi ukhumalo njalo mayidinwa izinto ngaphandle uyakhiphela isibhongo kuye. Kanjani? Njengoba ngisho nje. Lento ke isithanda ukumumala. Uyaphuma umfazi ngesango. Siyamtshela ukhumalo masiphuze ubona abafazi bemize abantu bengayiphethe kahle bese ujezisa umkakho. Kwenza njalo ukhumalo ubuyele endlini uthethisa umkakhe. Ukhiphela isibhongo kumkakhe. Asazi noma uyamshaya yini. Manje sesihlangana singamadoda cha lo mkhuba awukhuzi. Kule ndawo alizukwenzeka ichile lokuthi kube khona umuntu othi ngabuye emendweni. Yebo leyo nto ngiyakuzwa yinto enzayo. Kodwa manje khona la ngisala khona wena ndaba. Mina ngiyaphi phela izinyenza lemihlangano yenu singekho thina. Bengazi ukuthi uzongibuza lento. Mfazi lento esiyenza usenzela ukuthi ningabe selithi besimcindazela umfazi. Uma Mthembu ufuna sikhulume naye nikhona nani. Njengabanye abafazi basendaweni. Nazi ukuthi lo mkhuba wokubuya emendweni asuthanda singamadoda endawo. Ngeke ke yenzeke lento kusekhona lo cha. Hayi ngiyakuzwa. Indoda nendoda ihlale nomfazi igcine isifungo yasenza kumkakhe. Awugasho wayibeka baba. Manje inkinga ngixakekile la weba. Iphinifa ngisakwazi nokushintsha iphinifa. Mfazi siya ngaphansi kwesihlahla lapha kuye ema-office lapha awuyoshama muntu. Umfazi wami ufuna ufike umfazi lapha. As long as ugezile nje sihamba mfazi. Ayinondaba woza mamdephana. Indaba zabantu. Dephana shesha. Ayisuka. Ngangitshela baphela njengoba mhlambe engilento engithanda angakwazi nawo ukushintsha mhlambe ngiyakwazi bangilento umshintshe mina njengoba sithandana naye. Ekugcineni abona namba lo muntu akashintsheki. Ngaqhubeka naleyo nto engiyenzayo nami ukuba angimkhohlise ngalendlela engimkhohlisa ngayo. Okay guys, kodwa ngangimthanda yena kahle. Asibuyele la. Ngisamthanda namanje. Kuyazwakala manje. Asibuyele la. Uthola nini wena Sithando ukuthi yonke lento kade iphila because I believe esaholobolilwa usahlala ekhaya ungakabi khona. Emva komshado uthola usuhlala isikhathi singanani ukuthi yonke lento le kade lebeyenza ayilona iqiniso. Ngahlala for about 8 years. 8 years ulebubuka lento. Ngoba sashada ngo-2014 kade sithandane u4 years wonke uyayifake lempilo nami ngiyajabula ngitshela ukuthi hayi noma uye kubo nje awubona idolo lo. Angithi phela vele istandard sakubo vele kuhle kunabantu abasebenzayo baphila kahle yonke into right. Uyena yedwa nje ovuve. Awu uyayibona leyo nto. Uyena yedwa nje. Akuhlongane sisi. Uvobe pho. Hayi ulopholo. Mina into engiyifind out thini. Hawu ngeke. Nilabakashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nenabendlondlana waphapha ekhanda sibingelele kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika sithemba ukuthi abantu bayaphila igama lami King Sichaka ngokaluqa lena ke iBlack Life TV igama lohlelo wabuyelani emendweni lolu hlelo ke sidinga izinto ezithinta abantu nomendo nokwazi kabanzi ukuthi mhlambe iziphi izinto eziyishukayo imbodla lapha emendweni so that nomunye ongakafiki ezokwazi ukuthi la aya khona yini angahlayilindela sibingelele ke sihambile sethu sosuku siza ukuthi size ngani sawubona mama. Yebo sawubona bhuti njani? Hayi sikhona ngezwe nina njani? Ngiyaphila. Ubani umayeka? Igama lami nguFezile wakamhlongo mina. Njomana kaMgaba. Yebo ngisuke eminyakanya. Suke Chesterville. Yebo. Okay. Ngana kwethu hlala phe kodaba why wena ubalekile emendweni shiswa yini lapha? Mina ke bhuti ngaba nenkinga. Ngathola umyeni engangizitshela ukuthi umyeni wakhona. Hayi uyilento engangiyidinga ngaleso sikhathi. Ngangingeve ngizitshela ukuthi ngiwinile ngoba ngikulo muntu mina wesifazane ke ozithandayo izinto. Angifuni ungasho. Hayi ngiyakuzwa sisi ngiyakuzwa. Ngimuntu ozithandela izinto mina. So lo baba afika empilweni yami wayeumuntu hey yabona nje bhuti angazi nokuthi ngaqala ngakephi wayezenza umuntu okungasiyena. Hawu ndlelani wafika empilweni yami ubhuti ezenze ngathi unemali
Hayibo. Mina ngiyayithandela izinto ngoba ade ngikutshela nje Okay. ukuthi ngiyayithandela Mshado izinto. iqiniso lakho mina. Yebo, ngiyazithandela izinto mina. Mm. I was frame ubhuti wabantu. Bazenze ngathi unemali. Sure. La engathola khona ukuthi akanamali akubanga kuhle. Okay. Ngoba nami ngase ngiqala sengenza izinto eziwest sengiqala ngitholele abantu abazongisiza ngemali ngoba ngiyabona ukuthi lo muntu lo akanamali. Make wangibamba ukuthi khona umuntu enginayo empilweni. Kuzoba nenkinga. Hey, nesibhaxo. Ngiphelile khona icrash enginazo emzimbeni ngenxa yakhe lo muntu lo. Ushaya kwasani, uyashaya and wayeshaya lo muntu ngalesikhathi mina sengitholile ukuthi akana twa. Mana ngibuyisele emuva ngoba ngifuna ukuyigubha kahle yonke lento. Uthi wena ngesikhathi ungena emendweni wangeniswa ukuthi kwakuneyithembisa ayizisho kuwe. Ngithembise kwamoto, wangithembisa kwasana, ayikho into wayengangithembisa yona. Kanti wayegqoka ngisho amajakhethi obhuti bakhe abasebenza ka-Transnet. Kuwukuthi kusebenza yena lapho. Ezenza umuntu osebenza khona kanti cha yena akasebenzi. Ekukuloboleni kodwa waqeda yonke. Yena wangilobola bandla. Waqeda yonke. Wangilobola, waqeda, wenza konke. Nginethemba ngitshela ukuthi hayi bandla uyena kanti cha usizo obhuti bakhe. So Izwa leyo nto bhuti. wena ngokwakho umuntu omdinga umuntu ozokwazi ukwenza lezi zinto ezifisayo. Mina ngisebenzi, angifundile. Mina ngiziphilela impilo yokuthi nje mina ngiphanda ngamadoda. Kahle ngangitshela ukuthi wona umphanto wami we-lifetime wakhe kanti cha. Permanent futhi umphanto lo. So washiya ke sisi ngoba wena uyabona akhamisani nawe mshado. Ngashiya phansi. Kini bathini mawusubuya baya understand ukuthi vele wona lento oqala ayingekho noma mhlawumbe. Siyazikuphekela phela. Sasizitshela ukuthi umphanto ozokwazi ukuprovide nasekhaya lami iwona lo kanti umbhedo wodwa abantu basekhaya nabo abayifuni yonke lento le yomuntu ohluphekayo. Abantu bakini yabazi nawo obhuti bakho bakutshela ukuthi sifuna umuntu orich. Mana kanti nina lapha kini wena ke njengentombazane wakwaimagine ushada without ukuthi mhlawumbe ekhaya ke bafuna ini nani nimi kanjani. Ma wena ucabanga nje umuntu omyeni ngaphandle kwemali ukumcabanga nje noma mhlawumbe yonke into yakho wona ihambisana nemali. Angifuni ukuqamba mangabhuti wami kwangasona isifiso sami kodwa ngenxa ye-pressure engiyitholayo ekhaya. Uyayizwa leyo nto. Kwangasona isifiso sami nami ngangifisela ukufunda kodwa ke njengoba uma wangishiya ngimncane ngingamazi nokumazi. Kwakungiphoqa ukuthi kumele ngenze lento eyenziwayo. Ayibona leyo nto ukuthi ukuze ngikwazi ukusurvive. Ngoba ekugcineni kwakho konke esikoleni ngigcine ngingaqedanga ngenxa yesimo sokuthi akunamuntu ongisizayo elifini. Ngagcina sengihlala ngedwa ekhaya, ngihlala ngedwa mfethu ngiziphantela ngimncane ngimncu ngize ngizinikela kumuntu ngitshela ukuthi mina uright kanti cha. Yabona ngoba ngenzela ukuthi ngikwazi nami ukuphila nomndeni wami uphile kanti cha ngaze ngibuzanga elangeni. Sure. Ubhuti wabantu akanalutho. So wena uke wakhuluma ke naye seniphakathi umtshela ukuthi into ekushaya ukuthi into ayikuthembisa zona zenzeki. Ngavele ngabona nje ukuthi hayi angivele inyawo igcwala udaka. Ungasashongo lutho. Angishongo kwayilutho ngamshiya nje ngavele. Phela yonke lento othi busu uyenza wenza into errong azakubambe awuchazi ukuthi izathu zazo yini. Angizange ngize ngimchazela akanginiki nethuba lokuthi ngichaze ngoba hey mina angazi ukuthi banjani obhuti abangenalo utho vele angazi ukuthi banjani ngoba wayeseqala ukuthi ngoba ngangasafisi ngisho ukulala naye sengazi ukuthi phela akanamali ngangasafisi ngisho ukuthi ngilale naye eseqala nokuthi ke angirape ayongidabula amaphenti ilawa eqala khona ukungishaya sebona nami vele ukuthi sengixegisa inyawo esengidabula iphenti yabona nje Nkosi yami angazi noma i-right lento ukuthi ngingayikhuluma la ngoba kuningi. Okay, mhlambe into ezosiza ukuthi silinde bakhulume naye kule side siza ukuthi yena side la kule story lithini. Mhlambe siphinde sihlangane sonke. Eke nawe uyiveze ukuthi uba because I think la kunezidoro ezimbili ezifuna ukuvela obani ukuthi omunye ubecabanga ukuthi omunye ukuthi ukufihlela omunye kufihlelane nje. Sithole lapho lezi zidoro zombili zizohlangana kuphumeni. Mhlawumbe khona umuntu ozofunda ukuthile lesi story sakho azi ukuthi mhlawumbe naye ufuna ukuye emshado nelilanga kodwa ufuna aye ready engathi ngazithole
adige in ngomuntu kuqala before azayifake kulowo mshado ngoba hayi bandla mina ngangena enkingeni. Alright, asambeni kanza ukuthi siyobona ukuthi mhlawumbe emakhulunywa laphana naye ubaba uzokhulumeka iside lakhe lobe lithini le story mase iphawulela nalo lonke lolu daba ngoba kubalekile ukuthi size zonke ama side story bese sihlangana khona mamdepana ngale uzoyikhuluma le ndaba ayibeke injengoba injalo. Asambeni. Akukho ukuthobeka ngicela ukuthatha leli thuba ngikubingelele ngikwamukele mbukelo Black Life TV ohlelweni lethu luthiwa Buyelani Emendweni. Ngiphinde futhi ngibonge kuKings Chaka kwaLuqa. Mina ngimbiza ngonondaba ukuthi angidlalele njengendlovukazi. Kanti mina-ke ngumlangeni uMagasela. Bafowethu ngokukhulu ukuthobeka ngicela ungivumele nje nginesihambeli sethu. Ngizofisa ukuthi ubaba oseduze kwami akubingelele mbukelo Black Life TV. Emva kwalokho uzobe sezisho ukuthi ubabani. Ngicela ukwenza kanjalo. Sawubona bhuti njani? Sanibona mama njani? Ngiyaphila baba. Ngicela ungenzela nje ifavor. Ungibingelele umbukelo Black Life TV uzobe usuzisho ukuthi ubabani. Ngicela ngibongelela babukeli be-Black Life TV. Usifiso wakaManca. Okay, ubamanca. Yebo impela. Ababantu bakamanca amaZulu, amaXhosa, Amabhaca. amabhaca. Oh, okay. Emzimkhulu phasi. Phansi emzimkhulu. Bamaca ngiyezwa kuthiwa lapha yana kade angingasho ukuthi kade yabona nami ngiyathanda ukukhuluma indaba zabantu ngendlela erong. Ngizwa kuthiwa uganelo. Kuyiqiniso elinganani lokho? Ya bengiganelwe. Yebo. Uphi mama manje? Mama manje usahamba akekho manje lento eduzane wami ekade wahamba. Uye wazama kodwa ukuthi uyomthola mhlawumbe. Engizama kumlendo umthinte lento encingweni angisakhona ukumthola kahle encingweni. Ngizama umthinta akasatholakala ngani usathintsha nocingo noba mhlawumbe wangiblock kanjani lento zabo phela mina angizazi lento zabo yabo. Hayi lento zabo bakhona lento zokublockana la ngizizwe ingane mhlawumbe. Kodwa mina ngicela ungivumele ukuthi ngithi kusho ukuthi vela unandaba. Ngeke phela uhanjele unkosikazi wamlobola baba noma umlotsholelo. Hayi ngangiyilobolela. Beautiful. Pho yini enza ukuthi ungahamba umfuni ngoba ukwazi phela ukuthi unganjela unkosikazi usumkhokheli ungazi nawe ukuthi uhambeleni noma mhlambe nje uMagasela uyaphaphalaza wena uyazi ukuthi uhambeleni. Hayi aphaphalaza uLand Magasela angazi wanamba uLand hambeleni. Anikaze nixabane. Ngiyamthanda manje hayi asikaze sixabana ngikhumbule elodwa nje uLand unxa wakhe nami anginanqana. Awuwazi unxa wakhe? Lutho. Ayibo meseni ngabe angisukela. Nihlela isikhathi singakanani emshadweni? Asihlaleni ngoba manje sithandane ngo-2010. Sashada ngo-2014. Okay. Mesenihlalile. Sashada 2014. Ayi ngeke yabo kusho ukuthi kwakhona vele okunuka santungwana ukwazi ukuthi ungathi uhleli nomuntu iminyaka emingaka ungazi baba ngempela ukuthi awumaze ecikekile. Hayi kona yena ebengakhombisa kodwa ebengangibonisi lutho nje yena ukhombisa aba mhlambe akukho bengikubona mina ngoba umuntu ebengimjwayele umuntu obehleli nje happy ejabulele nje umuntu right nje nawa ngibuye emsebenzini siyaxoxa naye ngiyambingelela mama right hayi ngiright yabo yonke into angenzele yonke into yabo ngendlela right. Okay, yazi khona into isurprise enginayo ukhona umama la. Ngiyafisa ukuthi ngihlanganise nayo ngoba wena esayidini lakho ngibona ngathi nje ulahlekile wazi ukuthi wahambelani njengoba usho ukuthi emva kweminyaka emingaka nithandana naze nashada awukazi umbone ethenxa lokho futhi engikusola ngokuthi nje vela akuyona into right. But khona into ethi kumina ngenzeka ukuthi awufuni ukuthi ukhulume kakhulu indaba zakho, you very protective of umndeni wakho, so umuntu onesisoko ekuthenini ungigoqile nje njengamanje lento yakhilele phansi. Unfortunate ngomlangeni Magasela mina ngizokuthola iqiniso ukuthi ngempela lokho okusho kumina kuyiqiniso yini. Bengakujabula kakhulu lokho ukuba ngimbone uLand umama ngikwazi uLand ukukhuluma naye nami ngikwazi ba ukuzwa istory uba kwenzakalani. Okay, I hear you. Thank you so much baba. Asenzeni kanjalo umbukelo Black Life TV ake ngilanda uMike King bafowethu sihlale la sike sizwe ukuthi umndeni wakaMaca yini owenza ukuthi uhlukane ngoba ubaba uthi akawazi unxa kamama, of which I don't know abanye abantu bafowethu bajola kamnandi unxa
Njengoba thina hlezi sicikekile nje asincane ukucikekela ukuthi nje awungifasile iy'cathulu. Khona abantu abangakwazi ukunxaba baze bashada. Nokwanda-ke sihlele emakhaya. Bafethu senzeni kanje bafethu sihambeni Orlando My King sibuye nomama sizwe ukuthi ngempela singakwazi ukuthi sisize lo mndeni. Umama abuyele emndenini wakhe lo akhokhelwa kuwona. Asihambeni. Siphinde sinamukele-ke again ohlelweni lethu elibizwa ukuthi wabuyelana emendweni. Sesibuya-ke esigabeni sethu la sibheka khona ukuthi siyafika nesisombululweni sendaba. Siyiqalile-ke ekuqaleni. Sabe khona-ke iy'hambeli zethu zombili umama nobaba. Kodwa cross ngiye ngale uMamlangeni. Ngane yakwethu usekhona. Ngikhona baba njani. Hayi siyaphila phela ngithi ayisibonani hlala ube namadoda. Le ndaba avuthanda ukubukanisa nabantu. Manje usungenza nje manje ngathi kumama oyisiyabhuyabi menginamadoda nje. Ngingazi noma siyakumamdefana nendoda. Kanjalo siyakumamdefana nendoda. Siyasebenza nje na. Amadoda pho. Hayi sokha. Sanibona njani? Siyaphila njani? Siyaphila ngiyajabula sesinibona nobabili. Senihlangene. Yebo. Mawami waziwamuhle. Cha baba wakhetha-ke la ekhaya. Ngangiyikhethela ngangibone. Awungenza noma yini. Hawu. Wami. Awu danko ngiyabonga. Usalula mama. Lead. Alright baba. Hayi right mina. Sikhumbuzana nje ubaba uthe uba Manje usifiso baba manje. manje ehlisa kancane mic uzokubona nekhamera. Ya usifiso manje. Sakuboni kahle baba manje. Nkosi yami. Right. Right baba. Mrs. Manje. Oh sakhuluma. Hayi bengisho nje sosho ukuthi Mrs. Manje. Mrs. Manje. Usakuvuma la ku Mrs. Manje? Vele phela besingakazi sidivorce angisawuyena Mrs. Maci noma ngashiya nje emshadweni. Qala ke inkingi. Mhlawumbe mase kudedele uchazela ubaba ukuthi izinto ezikulimazayo emendweni ngakho njengoba usuthe kunyamalala nje. Yebo mina into eyangenza-ke baba ukuthi ngikushiye emendweni. Ngakushiswa ukuthi wena baba wawungikhohlisa sasiphila impilo yayimanga mina nawe. Wawungikhohlisa uzenza umuntu ongasiyena. Ngakuthola lokho ngadecide ukuthi ngeke ngize ngikwazi ngoba nale mali wawunginika yona vele iyayinganili. Uyayibona leyo nto leyo. Ngadecide ukuthi ngeke ngize ngikwazi. Ngcono ngithola omunye ozokwazi ukungisiza ngalento engidingayo imali. Wena baba mama ongaze uyeka ukuthi kakhulu. Impilo eyamanga kanjani ngayikhohlisa ngani mhlawumbe. Wena baba wawufika kumina wafika kumina empilweni yami wazenza umuntu osebenza kahle ka Transnet ngaze ngavuma mina ukuthi ngikushade. Ngavuma ngoba nginethemba lokuthi uyasebenza ngithi uyangazi nawe isimo sami sasekhaya sikho kahle. Uyayibona lonto. Hayi ngivumeke ukukushada. Kanti wena uphila impilo yamanga uphila impilo yabafowenu. Uzenza abafowenu uzugqoke namajacket abo, ugqoke omabhuza ko Transnet kanti ungenza isilima. Ngakuthola lokho. Ngathi mase ngikutholile ngadecide ukuthi ngeke. Angeke. Ngeke ngize ngikwazi ukuqhubeka nendoda engenalutho mina. Ngibe ngivele nami ngiyayihluphekela. Uyabona? Phela asisho nangi uvele nawe awunalutho. Because ungabi nalutho nokuhlupheka kuhlukile king. Ungabi nalutho kusho ukuthi nje umayinaza yonke into ephilayo in your life. But ukuxakeka okwanomba ukuthi sixakeke ngendlela engafani. So umuthi nawe kusho ukuthi azivumelani dadewethu ukuthi nawe awunalutho. Umuthi naye akanalutho. Hayi asisho njalo ke siyaxolisa. Angeke phela vele ngize ngikwazi ukuthi sisi ngihlalelane nomuntu ongenalutho nami ngingenalutho. Kumele kube khona ubekayo something etafuleni. Yabuza udama ukuthi in terms of ilobolo waliqeda lonke wathi yena. Wakhokha mina yabona nje yonke lento yakhe wayeplan angazi noma ayiplanile noma angazi ngoba egcineni ngathi sengithola ngathola ukuthi kahle ulotsholelwe abafowabo. Cabanga isigaxa esingaka. Mina ngitshela ukuthi ngilotsholwa uyena kanti ngilotsholwa obhuti bakhe. Uyachaza baba. Hayi lo akusho lento akuchaza umama akukho. Awuyaqinisa. Bakusiza. Abazi bangisiza nje abafowethu ngangiyisebenzela ka Transnet mina. Owaphela umsebenzi. Akaze azasebenze ka Transnet lo bhuti lo. Akaze ukunalokho into awayeyenza lona. Lo baba lo lopholo into awayenza ehambe yogqoma impiki lapha.
Nga-find out angafika. Ilento-ke besicabela nangendlini ebethanda ukungiphula ngiyalena khuluma naye useyachaza. Okay thandwa zami. Ngicela bandla ningibeke isithombeni se-relationship yenu before kushadwe because I don't think ukuthi kuvele kushadwe noma kuyenzeka kodwa kwabanye abantu baboniswe yabo so ushada umuntu ongamazi. So for nina noba uthuka kukanjani wakuboniswa noma wakushela nje waqoma wabona insizwa. Wangishela. Ngaqoma mina. Ngiqoma isithombe asiveza eyisona kumina. Okay ngoba uyangazi mina ngiyazithandela izinto ngoba ade ngichazile siseqaleni ukuthi mina izinto ayengibona nami impilo engangiyiphila ngangizama ngendlela engangizama ngayo ngizama kubona lapha abesilisa uyabona wangithatha ngenxa ukuthi yena wayeseyichaze njengomuntu oyisebenza kahle nami ngabona ukuthi awuthi ngiyishiye phansi lempilo ngoba vele ungithembisa imshado uthembisa izimoto kodwa egcineni nga-find out njoba ngize la ekhaya nje ngifuna ukuthi niluzwe nonke eSouth Africa udaba lalomuntu lo ukuthi cha imadada wesicela ukubuza omunye umbuzo la ungadini uthanda ukazi ube nalo for ubhuti wena nje umjolo wakho is only based on uzolethani lo muntu osukuzwa naye. Okay, I love that. Yes, I love her honesty. Inhloso yami ukuze ngikwazi ukuze ngimfake empilweni yami ngangimfakela khona lokho engangazi ukuthi ngizokubenefit uyena. Cha mana webhodi kuyelento esho usisi ngisengifuna ukubuyela kuMamDebora bebuza indaba yokushelana kwenu nani yini actually akwenza wabona ukuthi uqualified ukuthi ngaba umakoti lezi zinto ayisho wamthola ezenza vele ukuthi niphila ngamadoda. Ngangakwazi konke lo ngabona mina kuumuntu esifazane alright obuka eright angindlela ethobile nje futhi nokuthetha kwakade ngekho vele wasithandana naye bekade kuumuntu nje alright. Ngayo yonke indlela bekade siphathene kahle. Cha phela meseqala lo bhuti ngiyaxolisa umphululi meseqala esengasayibeki lento engifuna etafuleni obviously kuzoshintsha ukwenza endlini. Ngeke ngize ngisakuthanda ngendlela ebengikuthanda ngayo. Ngenye indlela wawu pretender all this time. Kwakuyimali eyayenza ukuthi ngithande. Awuthanda imali yami. Yebo. No but mina ngathanda wena. Akukho wrong mntaka baba. Mana akukho wrong mntaka baba ukuthi wawugqoma ibig. Yonke indoda iphiliswa inqumo zayo noma ngingacosha amaphepha as long as ngithola isalary at the end of the year noma at the end of the month ngikwazi ukuphilisa umndeni wami nani. Awukho kwencindezi ukuthi ungatshela umuntu ukuthi usebenza Transnet ungasebenzi khona just because ufuna ukwenzela yena uzenzela wona. Sengibuza mina ke man to man wake wasebenza Transnet noma mhlambe ngempela uqinisile ukuthi wawusengemithi. Hayi kakade ngikhohlisa yena ngoba naye ebekade ngikhohlisa. Awuzwe avela amaqiniso. Angazi ngalena esebenza labo kulena ubhuti wami besebenza eTransnet bengihle ngigqoke nempahla zabhuti. Apha mangami. Aphi. Ngifakele zona nangaba ngiyena angibone engigqoke zona ngimtshela bayi ngiphumelele edohweni ngikhumule lezi ezami bengasebenza ngazo. Yiba mangu esebenza. Hey no tell me ngobudlelwane bakho ke mhlambe nobhuti bakho ngoba selokuvela njalo ukuthi obhuti ne operator kanjani lapha ekhaya. Hayi sinabobhuti bami siyaphila nje kamnandi yonke into ihamba mnandi ngase ngibachazelile nelento istory vele ba ulento umem ngoba ngiyambona ba umuntu oyithanda izinto vele nami ngiyathanda ukumjabulisa nami abatsheni bayi abangilendo utsheleke lokho bangiboleke lokho kwazi bangigqoke nakaba ngiyakuyena vele. Iplan yakho yayithi masumtholile uzokwazi kodwa ukuqhubeka wawuplan ukuthi uzokwenza njani to survive naye ngoba vele umthathe wazi ukuthi nje angazi bavele iland eplan yami vele land egcineni vele ngeke iland esebenze kodwa manje ngangade ngimthanda vele ngade ngibona ba angcono nanokube kuthiwa wayengitshelile iqiniso ke ngithi ngene entweni ngiyazi uyabona ukuthi ngizifaka kwini kodwa yena wakhetha ukuthi aphila amanga. Ngiyakuzwa futhi ngiyazolana nokuthi wena iqiniso lakho nje ulibeka ngqo ukuthi wena uphilani. Ebengenalo iqiniso kwanaye. Yeah, angithi uyaqala ukuzwa le side la. Kodwa uthe eqaleni wamthatha uaware ukuthi uphila ngendlela abantu ukuthi abantu besilisa kube yibona abamondlayo usho njalo. So yini yayenza ukuthi wena uthi engashintsha mayisekuwo? Ngangitshela baphela njengoba mhlambe engilento engithanda angakwazi nawe ukushintsha mhlambe ngiyakwazi bangilento umshintshe mina njengoba sithandana naye. Egcinene abona naba lo muntu akashintsheki ngaqhubeka naleyo nto engiyenzayo nami ngoba angimkhohlise ngale ndlela engimkhohlisa ngayo.
Okay guys, kodwa ngangimthanda yena kahle kahle asibuyele njengoba la. ngisamthanda namanje. Kuyazwakala manje. Asibuyele la. Uthola nini wena Sithando ukuthi yonke lento kade iphila because I believe esaholobolilwa usahlala ekhaya ungakabi khona. Emva komshado uthola usuhlala isikhathi singanani ukuthi yonke lento le kade lebeyenza ayilona iqiniso. Ngahlala for about 8 years. 8 years ulebubuka lento. Ngoba sashada ngo-2014 kade sithandane u4 years wonke uyayifake lempilo nami ngiyajabula ngitshela ukuthi hayi noma uye kubo nje awubona idolo lo. Angithi phela vele istandard sakubo vele kuhle kunabantu abasebenzayo baphila kahle yonke into right. Uyena yedwa nje ovuve. Awu Uyayibona leyo nto. Uyena yedwa nje. Uvobe pho. Hayi ulopholo. Mina into engifind out ile. Hawu ngeke. Vele ngifind out ngo-2024 ukuthi hayibo lo muntu ungiphilela impilo ongasiyona le. Engitshela uqale wabekezela kodwa kusho ukuthi hayi ukuthi ngibekezeliswa yini yena mayesefika endlini ufika nale mali yokugqoma ipiki anginike yonke ngitshela ukuthi hayi mhlambe ngempela kuningi la iphuma khona kanti yogcina but sanda sama ubona ukuthi lo baba menothando lakho mfethu ukwenza into eyingaka akakhulume phela iqiniso sizwane ke kube ukuthi ke mhlambe nami ngishintsha impilo engiyiphilayo ngishintsha impilo engiyiphilayo ngiyazazi ukuthi vele ngifaka kwini uyabona ngiyeke indaba yokuthi mina ngibe nale ngqondo yokuthi ngifunani imali nami understand situation uyabona siphilisane kanjani mhlambe ngabe nomshado awuphilanga lalela ke ongithi mina thina sikhulume njengamantombazane kuyenzeka ke vele sithi uvumile ukuthanana nobaba ngoba ufuna imali ngesikhathi sesebudlalwaneni everyday nibuka ithi okay ni enkonzweni yasekamereni akukho nje into eyenzakalayo noma wavela Moyizela ugcela ekwenza ukuthi phela ukhethe uyibone lento ukuthi ugcina usumthanda umuntu noma engena lutho kodwa nje yabona ke ayibamnandi kakhulu mangabe kulezo insuku kade ngiphi imali hayi ayibamnandi kumina angazi ke kuyena mina kwakuba mnandi mangabe enginikeze imali yila engizokwazi khona negazi lami ngihappy endlini ngiyaphithizela pheka ngisho kamnandi uyanqena yini wena awunqena yini ukuthi ufuna amatoho nawe mhlawumbe umsiza athi mebuya naleyo siyakubona kokukhuluma amanga kodwa amanga akhe king awekho right akuwavumeli kodwa mengwahlolisisa okay ngishilo ukuthi ngicela amanga buya bumepela uyisukishelwa hayi kodwa ukuthi usucaza uzo maintain ubudlelwane ngamanga so yeshwele into engiyibukayo ngobaba ukuthi umemthanda kakhulu sisi ukubona uma uthanda into ungenza noma yini kodwa ngisho nabantu besifazana amabhiheviors wababa uthola ukuthi uyabona ukuthi kuyabheda uyabona lento iyamuphunyuka ayibambe ngazo zonke indlela kwesisikhathi ukubona ngoba senza amanye ama-shows uthola ukuthi umuntu uyena umuntu wesifazana ade provide indoda ngoba engafuni ukuthi iphume so I think wenze icebe right yena kuwukuthi sikhuluma iqiniso vele kwamanga kodwa manje ngingawamukela mina mase ngikhethile ose ngiphakathi bese ngiyaphaphama nami njengomuntu wesifazana ukuthi ngimsiza kanjani lo guy ngoba kuwena wonke umuntu ozongithanda phela yes indlela engifuna ukuyizwa kusisa ukuthi mhlawumbe ucabanga ne-option yokuthi okay this guy as much as aqoma ipiki kodwa unayo ukwenza imizamo ukuthi ukwazi ukuqhubekeka yini engayenza uhlangabezana halfway ngimtshela ukuthi angiyithandanga into yamangakho yangicika yangidina ngoba yangithembisa into but let's try this ukuthi ke from now on ungathembeli kobhuti bakho uthembe wona nami ngikwamukele njengomyeni ngikubona amandla akho lawo uke wayizama leyo nto ke ngiyafuna umsebenzi yena kangamzamela nami umsebenzi akufundi ukusebenza akathandi awuthandi uhlale ngimtshela vele ukuthi mina ukusebenza ngithanda lapha endleleni angithandi yabo nje ukube kuthiwa ngempela waye right enemali ngithandela ukuba housewife awuyithandela ukuba housewife nje angithi bakhona waba honest kodwa ku guy because mina ngimblame usisimeka aba honest ukuthi mina ngithandela imali uyazi oyikho kodwa phela kucacile king kucacile for the fact ukuthi waqamba imali uyayithanda imali vele ngiyamanje ngithanda imali ngithanda ukuba umfazi wasendlini ngenza yonke ama choice asendlini ngwenze wonke anginankinga abantu akwazi abe umuntu naye bambona abanye abantu bentweni sifazana love language kasisemali right ukhona la sikhuluma khona nawe sisiwaveza ukuthi vele background yakhe efamily animile kahle yes so every time mangabe decide on ukuthi umuntu unani cha nawe uyayibonela angithi uphila angizalwanga ngedwa bhuti wami kunabanye odadewethu mangibona ukuthi ngithole
umuntu ongenamali ngaleso sikhathi. Ngiyabona ukuthi akatrithwa ngendlela efanayo nalo. Nalabanye. Uthola ukuthi lo kaSibanibani mhlawumbe unemali yena. Indlela abamtreat-a ngayo ayifani nale abatreat-a ngayo wami. Khona Ngagcina uSmart, sengibona khona nami ukuthi Smart. Okay. Ngagcina sengibona ukuthi hayi ngcono shuthi nami ngivele ngikhethe iy'namba ey'nkulu. Ngizokwenza njani? Ukuze ngikwazi ukuthi ngiphile kamnandi nomndeni wami futhi. Asiyeke ke mali le ndoda siyeke sithi ayikho. Unayo into ekuthiwa uthando nje. Ngqi. Hayi mina sengicabanga ukuthi mhlampe into engenza ukuthi mina ngikwazi ukuthi umuntu ngimthande ngazi ukuthi kumele angikhokhele. Uyayibo leyo nto? Ngidinga imali ukuze ngikwazi ukuthanda umuntu kahle kahle. Ngoba ngikhule ngayo leyo nto leyo ukuthi nje Angithengisela kahle kahle. No, ngiyayibona lento uthi i-deep to you. Mhlambe Kakhulu. give us more ukuthi yini le kwenza Ungakhali. kuwena kubaluleka kangaka imali more than anything maqhamuka into ethinta uthando. Ngiyayibona efamily okungami kahle but wena personally uwedwa yini yenza wahlala esinqumeni sokuthi imali the first thing. ngithi nami ngiyayithanda izinto. Ngiyazi ukuthi angizi-afford. Walinyazwa yini sis because there is something before into ethini. Ake sithi ubaba la akekho sesikhuluma ngawe nje personal ngenqumo zakho nokuthi udecide based on into ukuthi nokuthi now ngiyayizwa ukuthi uthanda izinto uthanda imali but mangangathi mina ngithanda amantombazana ngithanda ukulala nawe it because lapho khona ezinye izinto ezangilimaza before ngingakwazi ukukhuluma nabantu so sengaze ngakwamukela ukuthi mina umsebenzi wami nje ukulala namantombazana. Mina ngifana nani nengane enyoka. Ngingasho kanjalo. Sure. Ingane Not as much. evele yayikhulisayo. Yeah, ehlisa umoya. No, it's fine. Evele Asingabusela. yayikhulisayo yazi ukuthi kubuhlungu kangakanani. Awunayo umuntu okutshela into right ne-wrong. Okay. Akekho umuntu okutshela into right ne-wrong. Uyayibonela wena ukuthi wena kumele Uyibonele Mengithatha ngisaya Gotcha. lapho King ngibonile Sure. ngesikhathi ethule ungakhali Sure. sona sami sorry. Siyaxolisa. Kade ngisikhathi ethula ngipickuphile enkulumeni yakhe ukuthi ekhaya iyona impilo esikhule siyiphila before azasitshele achazele into. Yeah. So zile beqhubeka ukuthi fanele kwesisikhathi ingane ziba yilento ezikhule ziyibona Yeah. and izazi ukuthi iyona ndlela yokuphila. Mhm. Ngenzeka ukuthi njobe esho ukuthi bakhule beyibonela wonke umuntu uyayekelwa kunemndeni nje uthola ukuthi umuntu uyayekelwa fanele abone ukuthi wenze njani ukutrainwa kakho ukutrainela ukuthi nje this is indlela yokuphila kumuntu wesifazane. Sure. Uqamba uyaphaphama no 12 13 14 15 already nje wazi lokho so ingekho into osothi ngempela uthi yena hayi ngakwenze ukuthi cha indlela nje ikhaya ophume kulona. And we also need to ukuthi si remind abazali ukuthi kukhona izinto abayikhuluma bathi inkomo ziyantshontsha as if it's a good thing. Komunye yahlanganya indlela mawuthi inkomo ziyantshontsha mhlawumbe uthi akenza into ebhedayo to steal Okay. inkomo kanti mhlawumbe umzali usuke eqonda ukuthi yenza ngokusemandleni ukuthi inkomo ukwazi ukuyithola zize ekhaya ulotsholo yenza ukuright kumuntu oqondene Osuqondene naye so that naye, ezokhetha yes. ukuthi akulobole kodwa kokunye gcina kuboya ngazi ukuthi abanye kwenqondo lami kufika ngazi ukuthi inkomo ziyantshontsha I have to hide myself and then ngiveza enye i-character so that ngizokwazi ukuzuza umkhonyana ezongilobola sesemzini sekuyaqala kuyavela true colors ukuthi this is who I am ngaye impilo engifuna ukuyiphila nakho la ngifuna decide khona because la I think kufanele kuqala usisi ayithole yena qala ukuthi uba uyafuna yini ukuhlala emzini yabantu nanokuthi ufuna ukwenzani because into yakhe nestory sasekhaya inkulu mayethi even ekhaya kuyi-competition to ufike noSibaru njani. So unfortunately Nondaba ngiyakuzwa uthini so unfortunately lento le eyimpilo akuyona incwadi usuke uyifundile uthi okay Yeah. sengisestep esinje sengizowenza you find yourself in situations Love akade ungacabanga ukuthi ungaba kuwona and wona akukhulisayo akwazi ukubonisa ukuthi okay this is wrong or this is right. Yeah. So empilweni kasisi ngokubuka kwami ukhula kule background yakhe azi ukule background aboya kuyona azi ukuthi indlela yokusurvive ile nawe aqhubeka lapha ngikho wayekwazi ukuthi atshele lo bhuti ukuba oyitshela wena nje athi mina ngithanda imali wazomshiya wena Sure. wawuzomshiya nje ukuthi hayibo khona umuntu ongavela athi ufuna imali ngisho noma kuthi usebenza Transnet kusho ukuthi wayitholela ubhuti wamthanda Yeah. wavela wamtshela le nto ubhuti wabona ukuthi ukuze ngithole lo muntu awuthi ngithembisa ukuthi I'm sure naye emqondweni nakho ubhuti ayitshela ukuthi hayi mase phakathi ngeke asami
asahamba. Kanti usisi yona impilo ephilwa kubo nje besho ukuthi mekhona uSibari umkhwenyana wakhe ubona ngathi akahlonipheki because of that, and yena akakholelwa ekutheni mfana asebenzi akayiboni. So usedingani, udinga i-counselling, udinga abantu abazomcwephesha bam-understandise ukuthi kubalulekile ukuthi ayimele, because ngeke ukwazi ukuma ngemali yomuntu. Angaphuma la nje basila athole umuntu onemali who's really managed, othola ukuthi unezinto eziwrong azenzayo, uzoncamela ukuthi impilo yakhe iphele kanjalo ngoba nakhe efuna imali, kunokuthi simfundise ukuthi awuzama ukuyimela, iba namatoho. Even if you are in a relationship, ubudlelwane kufanele nikwazi ukusizana, because now you also a helper. So ukuba umsizi kwakhe akubona ukuthi yena ayisuzoklina phela nawe ubo auntie, yayizwa leyo nto. Uyasebenza, uyajabula, and now uyakwazi ukuthi ubaba mengekho mhlawumbe unenkinga kufreeze amakhadi, ingane ifuna ukuthenga isinkwa ayikwazi ukuthenga isinkwa. So kubalulekile ukuthi usebenze nawe and ungayishintsha isimo sakini. So unfortunate angeke ngisho ukuthi kulate ngoba usekhulile, kodwa ake simthembe uNkulunkulu. Isikhathi mekuthiwa kugotshwa imanzi ngi-understand. Sometimes umkhuleko nomuntu omatured osemdala. That is why even nezwi lenkosi lithi kanje, vumelana abantwana beze kimi, ngokuba umbuso wezulu ungowabanjalo, ungowabantwana abanjengabantu ababheviswa kwabantwana in the presence of the Lord. So once wakhula, you always question God, you always know, and ubona impilo yakhe ingaqhubeki because of that. So umqondo womntwana wona wodwa wazi ukuthi utwiste ngala nangala, kodwa uNkulunkulu uthezweni lakhe siyakwazi ukuthi umqondo uwenze njengomqondo womntwana. So sisikhathi zenze ngathi awazi, uyiqale phansi, yabo ukukhulisa umuntu omdala mfethu osemdala osephilile lempilo for years, singakhuluma kanje I understand ugirl, kodwa ngenza kanjani ukuthi ngisimplify, ngibone ilule emehlweni akho ukuze akwazi ukuyenza. Yeah, understand, ngayikhulumi njenge motivational speaker, kodwa ngikhulume njengomuntu engifisa ukuthi ashintshe impilo yakhe. So ngakho konke nje ngiyazi kuzoba nzima, but possible. Kuzofanele ayidele yena abuke ukuthi akakwazi ukujaha abantu besilisa. Abantu besilisa abanye manje bathwele uzohanjwa yilwane ugula ube nezinto ongazazi, ube silimasa abantu besilisa in the name of imali, umuhle kabi. Una umntwana, ngithi nabo abantwana asinabo bawu2. Buka nje mfethu, ingane zakho uzoba nomama ogoloza, kusho ukuthi nezingane zakhe ezokhula zazi ukuthi indoda efanele iprovide enough. Abo yanisena lo nto okuyinto engekho right, but ngiyacabanga lamazwi athiwa uMlangeni la wathathe njengoba enjalo. Lasibuya siza kuwe but it's very important ukuthi uqale ngawe empilweni but qala ngawe, ama-choices wenzele wena, and be honest. Ungena omunye umuntu ube honest kuwe for what you did ukufayithela ukuthola umfazi. Into enziwayo noma yiphi indoda iyalwa ukuzithola umfazi, kodwa okubalulekile umuntu manizoba nyamana naye funa azi iqiniso ngawe. Once wazi iqiniso ngawe kuzoba lula ukuthi kuyena kwamukele noma kuchitha, angazalwe, because i-anger iyawenza ukuthi agcine sekhulume lapha into ade khuluma nje uyamezwa ukuthi iyamcasula lena. So for you ukuthi nobhuti abakwazi ukumboza ihlazo, it's a good thing, but abakabalimboze la uthi khona ngicane ngizame ngomsebenzi, ngicane ngizame ngithola isitifiketi sa-greater, ngithola isitifiketi sokwenza operate umshini wokuthi nokuthi so that nami uzoba nento yami. Because ukufukamela emaphikweni abantu for such a long time uzobenza ubonele izinto zakho kazi aduza ngeplan right yona, kodwa ngenxa yokuthi uncike kubantu kakhulu end up ungelutho nakubantu ade bazami babeseduze be-end up nje bekweya nje. So kahle mina leyo ukuthi unobhuti abakusupporta into enhle, akinhlanhle yandele bani, kodwa ke be wise enough wena ukuthi mawuthola usizo, uthola usizo lizokwazi ukuthi ubeke something on top of the table, ukwazi ukukhulisa inqubela phambili yakho, ukwazi ukudecide ukuthi okay now senginomfazi, angithi nje manje ngihlala ekhaya, sihlala ekhaya, aninawo umuzi, asinawo umuzi manje. Yabona yonke nje leyo into bekufanele ukuthi obhuti bakulekela ukuthi ube nomuzi, nikwazi ukuthi naye ayibone nomuzi, akubone njengoba kuwe ekhaya, hleze mhlawumbe nomqondo wakhe ezintweni ezithile ezi-background yakhe beyizoshintsha. But for the fact that uqala nje wakutshela uthandana, I think nenhlanhla abanye amantombazana ayisho lo, uyayifundela phansi kuyayithanda imali felele. Yambo waba honest, because yena impilo ayaziyo and azi ukuthi akayilona ihlazo kuyena. Yabo angayikhalela ngisho uyikhalela ukuthi yena fanele undliwe, yayizwa leyo, because yona into ayaziyo ukuthi right, usho ngalokho ukuthi ayikho enye into right efanele yenze umuntu wesifazane, you understand. And mina I love her honesty, angifuni uqaba amanga, kodwa sikhumbule ukuthi unabantwana, sesithando sami yezo, awusaphileli wena, ukwazi ukunikeza abantwana bakho indlela nawo wanikezwa yona ukube ichwane lenyoka, no never. Wena ungaba umama ohlukile kubantwana bakho. As much as mama ngihlale ngikusho lokho nami ngithi hayi khona ey'nganeni zami
noma engakhoni ngisho ukuzondla manje. Kodwa ngeke ngisho ukuthi angifuni ukuthi ngibe yilo mama mina. Njengoma wakho. Umana-ke akazenzanga washona nje. Oh, shame, sorry. Angimazi ukuthi unjani, angimazi. So shame, sorry. ngaba kanjalo ichwane lenyoka, mhlampe ngabe nami yami impilo Ingcono yenye with the indlela guidance. yabo. If mhlampe ubekhona cause wayezoba i-protector yami, wayezoba akufundise nawe Uyabona? yabo. And also my love, enye into ehlezi ngiyichazela abantu ukuthi lento yokuthi sifise ukuthi ingane zethu zenze into right kodwa singazenzi thina into right. Ingane zenza lokho ezikubonayo kunalokho ezikuzwayo. Yes. Akwazi ukukhuluma ungenzi. Fanele uyipractice. Yabo ukuthi awenzi Bengaxolisa kuyena omama ngako lo kuqamba amanga kwami. Uphuda bengicela nje umama angixolise isithando sami, ngiyamthanda kakhulu. Awu bayi. Ngamqambela amanga. Xolisa isithando sami akho ngicela ungixolele. Awu mxolele phela. cha, hayi ukuthi ngeke Ngithanda ngixolele kakhulu ngoba isithando nami ngiyalibona iphutha La khona kuko Xolisa konke nje nami mama wami. ngibile selfish. Wehlisa umoya nawe mama ngiyacela nje. Abantu besifazana abadwayo udayise Banjomane. ukudla okurongi. Nami this Njomane time umuntu kamkhaya. wesilisa udayisa ukudla okurongi. Wena usifazane nje ubusho ukuthumba endu yantshontsho. Umuntu wesifazane ube yenye into esafuna umendo. Wangena uyashintsha. This time around usisi ube honest. Wathi Yeah. this is who I am. Yabo wena ubhuti wathi okungcono ke nami ngiyawuntshontsha ke lo kantshontsha Okay. yena. Akashintshi kodwa ukuthi ngiyayithanda imali noma ngizokuxolela nje usazosebenza imali. kanzima ndoda. Ngiyayithanda. Nawe kodwa uzosebenza kanzima after Ngizophanda nami counseling. ngendlela yami. You have to my love. You Stay with have us, to. Sobambisana Hayi ngcono. ngizozama. Sulinda imali esinkwa nje mama. Ayi kodwa ke mhlawumbe lokho okunye kokuhlanganisa nina nikwazi ukuphinda nibe umndeni. Singayiyekela kumakhansela ukuyibona abazokwazi ukubona ukuthi yini nani abayenzayo. But mina sesingifisa wena ngokwakho nawe bhuti. Mhlawumbe ukhuluma nababukeli bethu uyayichaza ukuthi wena in future ufuna ukuyibona ufuna ukwenzani. Maybe khona ongaba nomsebenzi for you sisi. Maybe khona ongaba nomsebenzi. Asiqale lapho nje ukuthi nobabili niyavuka netohoza so that kuzothi noma nixoxe nabantu bexoxa nani benizama ukunhlanganisa. Ibe khona into esithi usisi uyaphuma umqondo wakho sabalale samoya nobhuti samhlangana endlini. Kube naleyo nto nje. Because naye ungabi nayo imali ikeyibange uthuthu. Inyongo. So ubhuti yini oyenzayo empilweni vele ke nje general. Bengikade ngile iphantela nje kade idayisela amakhekhe nje. Hayi construction. Oh ayikho le construction. Hayi. Lokwama. Iyahleka umama. Hey, wadoda lama. Kodwa Mina bengikade ngiyishaya yonke le mali yamakhekhe. Wena uthatha yonke imali yamakeke athoba wazi. endaweni ezakwazi bangibona bo. Bengiyakude kwezinye indawo udayiselwa ezinye indawo. Uqasha lama kwasa. Ngoba engafuni ukuthi Hhayi, ngimbone. bengadayisela, Awu ahlala Nkosi ngakhona. yami. Okay. Bakuthanda But a lo good man ngoba uyazama. uyazama. Good man. Wena sisi uthe awazi uDorhoza. Mina nje into engicabangayo ke mhlambe esingakwazi ukuthi siyenze ethi dayisa lamakhekhe mhlambe sizivulele okuyi-tuck shop nyana Beautiful. yabona sizame Ubambisana. mhlambe ngingazi kube successful angazi Kuzoba, sibambisene kuzoba, ngithi kuzoba. dayisa amakhekhe lawo mina ngisele ekhaya nami ukuze ingane zethu zikhule zibe zi-right. Futhi mhlawumbe ungaze uwabhake Chuma wenze mhlawumbe ama-classes ubhake ngoba vele ubaba kade aqala ukudayisa usewumuntu ogudi nje Kumpethe. khulu usezokwenza manje la phambi kwakhe akwenze with confidence angalebele becasha Abakade Sezokhululeka. provide wadayisa secret. akunikeze yonke imali ingane yomfazi. Sezoba right. Hey uNkulunkulu Afethu asibonga asangabalana. kakhulu sithemba ukuthi ke yonke into izokwenza njengokwefiso zethu noNkulunkulu nje uzokwazi ukuthi angenelele nani nikwazi. But ke for the first time mhlawumbe noCameraman engivumela ke sibekane izandla la. Let's pray yeah. Baba wethu namandla uNkulunkulu ophekwa kwakho konke sekukhuluma la makwenze ngokwentando yakho kube wena phambili thina sibe semuva amazwi ethu awanamandla amazwi abo azwakele kuwe wena uzokwenza umangaliso empilweni zabo. Amen. Amen. Siyabonga ke ngani zakuthi sithemba ukuthi ke What a beautiful Ngiyakuthola. episode. Ukuzathandaza. niyakuthola nikudinga kwenza kwethu nabafisayo ukuthi baphawule okuthile bengasibhalela comment section ngaza ukuthi nikhulume nje izinto eziphilisayo izokwazi ukuqhubezela abantu niyakujaja abantu kakhulu ngibona ama comment section amdebhani thothi abantu abanye kodwa ababaningi ukuthi ba point izinto ezithile negative cha let us work together Let's try to be si- positive, eh, bafowethu. sikhulume Impilo inzima umuntu for aye wonke phambili, for umuntu. everyone. So nje bakhaya. Bakunzima yena
Yabo leyo nto, yabo la. Mina isikhathi esiningi into enginothisile ngisho noma kuthiwa kuyenzeka nabo ama-comments. Yazi ngangijwayele ukubona osaziwayo mebepostile and then kube khona abantu nje abazokhuluma into engekho right. Uma uhamba uyobheka iprofile yomuntu uvele ubone ukuthi no, akukona ukuthi uyamgxeka. Ufuna ukuyithanda ngalo muntu. Uyabona ngithi usefuna i-attention. Ngoba phela ngeke ukwazi ukuthi mfethu ungahleka umuntu ohamba ngethezi mina nginamoto at all. That's not funny. Exactly my point. You know, at least yena uyazama khona nakho akahambi emgaqweni, ahambe nethwa menginetha. So into engijwayele ukuyinaka lento nami ngisho noma kuthiwa ngiyisa ngifuna uqoba umuntu ngibuka ukuthi ngingameyisi umuntu kanti. So yeah, ngisho kanjalo my king ukuthi no, indaba yokuhleka abantu nokugxeka izinto uthola ukuthi nje umgxeka wena unalutho, yabo. So kwesisikhathi ukuhlupheka wenza nomqondo uthi uhlupheke. So let's try to be positive. Sibone ukuthi ngesi attract into positive. Ngaza kodwa sibonga kakhulu ukuthi nifike, sibonga futhi siyathemba ukuthi uzoba khona isixazululo. Yonke into izolunga nibuyele. Idea ka Set Shop plus amakheke. Ibhomu. Lalela. Ngizovula irastaba. Sayifihle into amakheke baba. Sigqoke into za trusted nje singakhophi ngazo. Sokuba uniform yokudayisa amakheke. Amaqiniso asevelile. Yeah, seku-right ma. Ngaza kodwa sibonga kakhulu support nothando. Kubeke subscribe like emndenini okhulu usuku nosuku. Amdepa? Siphinde sibonane ku-episode elandelayo. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and share. Niphinde nicommente futhi bafethu. Sesephi. Sabo. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.